Bafowethu, back to school. Kushubile, kushubile oPhongolo. Naka ama traffic cop KZN ugcwele umgwaqo, uvala umalume uthi hey, imoto isesimeni yini? Ey, nami lana ngingabi bafethu, ingane ziwafasile amabhande. Kuthiwa ya yehla malume uze la. Bagcwele umgwaqo wemadoda. Kubi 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 kubi, bagcwele umgwaqo uKZN awudlali. Kuthiwa senzani ezweni? Naba laphana bavala yonke itekisi, yonke itekisi. Kuthiwa ayikho itekisi ezolayisha ingane ingekho esimeni esi-right. Nami ngizama ukumemeza lana, ngibona ngathi hayibo, ubani lona? Bathi Asante, Asante wazongilekelela. Naba befuna ukubhala. Asante, please baba, woza. Bafethu, nayi lapho u-Asante. Ngithi, "Asante, woza mfethu, lo muntu akakhulumiseki lo lana. Woza my Asante, my Asante, my Asante, the one and only Asante, the one and only traffic cop in KZN is Asante. Woza my Asante, my Asante kusami, woza mama, nakho ngizobhalwa ukhona." Wo phela bu, ayikho iteksi edlulayo. Akufuneka overload, ba check itekisi ukuthi isesimeni esi-right, awulayishanga ama overload, ingane ziwafasile amabhande kwayona. Ke ke wena drive, impepha zakho zithini? Permit iyavuma, yonke into iyavuma ukuthi ulayishe noma nje umalume abaseceleni? Kushubile oPhongolo. Hey, ngiyakutshela, naku Asante yeza. Buka le walk, buka le walk, buka the walk of the walking. Ey, naba nomyeni ama traffic cop yahlinile, wakhulumiseki. Ngobi ayi, lo mama akazwile ke lona. Buka le ingane zakho zonke ayifasiwe amabhande. Yakubhala. Tawu, kodwa bakithi, unami fasani bashana, kunzima, niyabona lana ukuthi kushubile bangani bami. Eish madoda, unami thani thani gogo nazoke. Hey madoda. Hey bonke. Thingo thingo. Mfethu uhlala kahle thani. Shift uthi thani. Ya yabona, yabona, traffic cop adlali leli. Akudlalwa la mfethu eKZN. Thingo, akudlalwa bafethu, akudlalwa. Wow, wafika ubaba my Asante. Bafuna ukubhala baby, ngicela ukukhulumela naye. Ufuna ukubhala lo muntu lona, ngeke mina ngifuna ukubhala. Awu mfethu, intsha ntsha itaxi, sizobhala bhala kanjani? Ubheka uhamba ngemoto entsha. Ubhala kanjani uhamba nje ngemoto entsha bafethu iKZN? Hayi ngeke, hayi kabi. Ngakhuluma nomama, uthi ubekade ukuphi sonke lesikhathi? Ngithi hayi mama, bekade ngikhona. Uthi hayi mina ngasakubona. Wena ukhamba nge-MP. Ngithi no mama, khululeka, le MP le basidonatele ngapha eMpumalanga, bathi malume thatha nansi MP uhambe ngayo kwamanje, uyadesista. Yabo, ngiphethe imoto entsha, sitashi esisha leswaye emalalana. Uthi right right. Ngithi manje mama, phela manje mama, uba kithi naku phela insuku ihamba, ngiganiwe, angikaniwe mama. Uthi ngiyakuzwa, sizokhuluma ma. Hey kodwa lo mfazi ugaxa isibhamu. Hey kodwa bafethu, abafazi baphatha ibhamu. Uthi hey ingane zami, niyaphila bo baby? Ndakora Asante, my Asante. Hey, ngasinda kanjalo bafethu ethikithini lokuthi ingane azilifasazange ibhandi. Hey, ngale kwa-Ashante besizoba yini siyi-country? Ah, umalumekazi we-country. Ya, ngisindile, ulayekile, ngisindile. Oh my Ashante, thank you.